Madoda sabelani. Sabelani madoda naleli live lonakala, asibambene sibe munye ngakunye ngayinye inhlitiyo. Naba abantwana balimala labengenacala, ngathi sekuyaqala nalaveni, kanti sitawuphila siphi thini ngaleli live nangabe kulahleka abantwana ngale ndlela? Namuhla ngilona, kusasa ngilona, kanti sitawuphethe laphi thina la eveni? Sabelani majaha, asihlangene sibe munye, sibambisane, kungaze konakale izinto letiningi. Nase kulimala likusasa lesithembele kuko lona likusasa litabe seliba yini, ngoba phela lichakaza ngalokuhle. Nase kulimala lokuhle kuyawusekwenekalani? Asibambeni sibe munye. Naba nabatali nabo bayakhala, bomake sebakhalile kwenele. Hawu mtali, yini ngathi sowehlise umoya weSodom neGomora la eveni? Sesikhalile babe, sesithandazile, sekwanele, salekwanela phela babe ngalokukhala nekulahleka kwabantwana. Nathi asisakhoni, sesiyesaba, asisakhoni ngisho nekuhlala sikhululekile emoyeni.